mfana wami. Wow. Konke ungitshela ukuthi ubeblema wena ngephutha elenziwe usibonile. Abanga yazi leliya khehla leliya kade lingithethisa phambi kwa wonke umuntu. Hayi mfethu akekho-ke fema njalo. Hey, lapha kanendaba-ke. Hayi plazana ndaba ngempela ngiyamazi. Ngizamile futhi ukukhuluma noSibonelo vele wayikhukhumeza umuntu ongaxolisi. Hey, ngeke. Hayi yabona nje lowo mina nje ngisola yena nje kuyona yonke lento eyenzakalayo. Akanqeni phela ukuthi avela akhokhe 450k ukuze sonke sigacele futhi. Kanti ukhokhe 450k? Awu ngiyakutshela mfethu khona nje mfethu i-order book engiyibonile ibhawe phansi 450k kwi-client. Hayibo, phela thina sinayo imali engawe credit yethu. Iyazi uyithathe leya mali. Hayi ngoba uyena odila nama-order mfethu. So kuzomela ukhulume naye because impendulo ungayithola kuyena futhi mina ngazi lutho. Noma mhlawumbe ubaba wakhe umnikeze access kwama-account ethu. Kanti-ke mina mboni kanjalo ngibona ukuthi yabo usibonele kahle kahle fana ngabe uyena oshare nawe information ye-account ukuthi kwenzakalani ukuze nawe futhi uzokwazi ukuthi uyibonele ukuthi yiphi imali engenile yiphi imali esebenzile kanjalo kanjalo yabo lo nto le ngoba ungathothi yona reason le ubaba wakhe akuthethisela yona. Ngiqinisile yazi angazi ukuthi kwenzakalani kodwa into engiyaziyo ukuthi uSibonelo meqhubeka kanje ubaba wakhe uzohleze ethethisa mina ngenxa zakhe. Injalo nje lento le.